afika kusona kulesi sizukulwane la khona abantu bengeke basamthemba lo Jesu. Thina siyomthemba ngoba sekunezinto esidlule naye kuzo. Into eyenza sibambelele kuJesu ukuthi sinamasayeni. Ngibonile abantu basemshadweni, abanye imishado yabo isino 50 years 60 years. Bonke into ecommon ngabo ukuthi banama-diary, Sister Non. Banezinto eziwumlando abayigcinile abathi uma beyibuka zibakhumbuze ukuthi sinomyeni wami sesidlule iy'mene ey'nzima. So lokho esibhekene nakho manje akulingani nalokho esike sadlula, singadlula nakulokho. Same thing noJesu ngoba sinoJesu sisemshadweni. Umshado bayakutshela abashadile bathi akulula ngoba kunezinto esidlula kusona, kodwa-ke ithemba lenza ukuthi lezi zinto edlula kusona ube namandla kunakuqala. Okusho ukuthi noSathane uma ezokulinga noma ezokuhlasela uqala budget ngoba uyazi ukuthi uma ehlasela abanjengawe mawuke waphuma uzophuma usunamandla ongazenanga nawo. Okusho ukuthi useyakunikeza amandla, okusho ukuthi sekuyingozi nalokuthi uzohlaselwa wena ngoba makuhlaselwa wena ngoba unethemba uphuma unamandla ongazenanga nawo. Umlilo awusakushisi kodwa usuyakupheka ukuthi uvuthwe kakhulu. Izinto ezenziwa amandla ethemba lethu elinguJesu esimthemba ngenxa yezinto esimbonile ezenza ukuthi ngina le minyaka enginayo abangangami abaphili kanje, abangangami abasurvivanga kanje, abangangami futhi hayi ngoba bezenza ngoba ayikho iformula ongayinikeza umuntu ukuthi akavika inyawubi, ukuthi akavika utshwala, ukuthi akalalela abazali. Ayikho iformula bazalwane ongayinikeza umuntu ukuthi akayihlenge. Kade ngitshela omunye izolo umfethi kanje ubheka wendoda kuney'ngwenya la ngaphandle ngoba awazi ukuthi isitha sizofika kanjani, kodwa ngoba uJesu simbonile engothembekileyo uyakwazi ukuthi